Kunzima ukukholwa, kwavele kwadilika imvula ebomvu esibhakabhakeni. Abanye abantu babethi uyabhubha umhlaba, abanye bethi ijuice echerry, kodwa akekho owayazi. Kwabanzima ukuthi abantu baphumele ngaphandle. Kusenjalo, intombazane enesibindi yakhiphela isandla sayo ngaphandle. Ngomzuzwana nje, yezwa isandla sayo engathi iculiswe kwi-sulfuric acid. Yezwa ubuhlungu obumangazayo. Usisi Black omdala oyi-scientist wenza ucwaningo wathola ukuthi lokhu kungaba imbangela yobuthi obusemfuleni. Usisi Black waphuthumisa abantu emfuleni ukuthi kuyochelwa izitshalo ezisemfuleni ngejiki, nokuyizona akholelwa ukuthi zinobuthi. Emahoreni ambalwa imvula yabuyela esimweni esijwayelekile. Akubanga isikhathi esingakanani kudlulile lesimo kwaqhamuka okunye. UKim wathola inqwaba izilwanyana engadini. Zincanyana kodwa zikwazi ukudla okuphindaphindiwe. Kuningi nje kwakuxakile, amabhebhishane ayimultiplya ngendlela engaqondakali. Kusenjalo, izilwanyana zaqala zadla izitshalo. Ukuze kumiswe lezi zilwane zingandi kakhulu, kwaphoqa ukuthi ishiswe wonke ukoloni emasimini. Kwesikhashana nje kwacaca ukuthi bekungewona umqondo omuhle lo wokushisa ukoloni. Emva kokujula ngemicabango, uJohn wacabanga ukuthi athathe ibhanoyi achele ngalo izitshalo ngomuthi wokubulala izilwanyana ezincane. Kodwa uma engenza iphutha ashayise lo mngcele ongabonakali, lingaqhuma livuthe leli bhanoyi. Ngebhadi ingxenye yengadi ayisondele kakhulu nalapho kukhona khona umngcele. Waqhuma izinhlansi ngesikhathi iphiko lebhanoyi ligudla umngcele. Nebhanoyi laqala labhayiza lifuna ukuwa. Ngenhlanhla uJohn wayengumshayeli ovuthiwe. Lawakwazi ukulilawula aze lahlala kahle phansi. Kepha noma kunjalo, isikhathi sokujabula sasingekho. Kwavele kwavumbuka enyeke manje inkinga yesini. Okumele ngabe kuyihlobo elishisayo, kodwa amazinga okushisa kule ndawo avele ehla kwaze kwafika esigabeni sokuthi kuqala isithwathwa. Iqhola seliqala nokubonakala kulo mngcele. UShwashwa ebona lesimo esingajwayelekile, wabeka isandla sakhe kulo mngcele. Kodwa emva komzuzu wawuzwa ukuthi lo mngcele uyamuva ushona phansi emhlabathini. Esadidwe yiloko kanti isandla sakhe sesinamathele kulo mngcele sifrizile. Lo mzuzu abanye ababili baphuthuma bamsiza, bazama ukumdonsa, kodwa kwakustrong ngalendlela ukuthi waze wagxibuka isikhumba. Wasalela uma wesandla sakhe, wehla nodonga waze wangena emhlabathini. Kune celebration ekhona ngesikhathi bebona engathi lo mngcele uyancipha manje.